Ngiyabingelela esizweni sonke, ngiyabingelela emakhosini, ngiyabingelela koNdaba Ezitha, ngiyabingelela kuzo zonke igodlo. Lo okhulumayo inkosi uLungani Uzwelakhe uDlamini. Ngikhuluma mayelana ne-national shutdown ezobe ikhona e-KZN. La sizobe silwela khona, sidimanda ukuthi sibe ne-recognition, silwele ukuthi ugovernment akwazi ukubuyisela umhlaba wethu emakhosini, futhi akwazi ukuthi iy'nkampani ezikhona emihlabeni yethu la ezenza khona imali, we are not benefiting anything. Singamakhosi ngicela ukuthi sonke siyobuthana KwaZulu Natal ngey-13, 14, 15 eThekwini. La kuzobe sihlongoza khona le national shutdown. La siyobe sibonisa khona ugovernment ukuthi iy'dingo zethu singamakhosi azikaze zamithwa. We have to go and fight for i-recognition. We need to go and fight for ezinye zezinto ezimele zibe ngakithi emakhosini, imihlaba kakhulukazi amamayini, amankampani asebenza emihlabeni yethu. Konke lokho siyazi ukuthi yilokho esilwa nakho bafowethu. Bengicela kini nonke ukuthi asibuthaneni sihlangane khona lapho. Yilo ithuba esinalo leli elokuthi siyokwazi ukuthi ugovernment asilalele. Kuyobe kukuhle kakhulu ngoba kuyobe kune-tourism indaba khona eThekwini. We need to make that tourism indaba yabo ibe ungovernable because of konke lokho abakwenzayo. Ngisho nayo layo ma-tourism enziwa emhlabeni yamakhosi, kodwa amakhosi akukho akutholayo. Ake sambeni siphumeni nganhlaka zonke singamakhosi, sihambe siyobonisa uhulumeni ukuthi lokho akwenzayo ngathi akusiphathi kahle. Isicelo sami kini makhosi, kini oNdaba Ezitha, kuni nonke zigodlo, ngiyacela asiphumeni makhosi namakhosana, siphumeni siyosupport-a leyanto ezobe ise-KZN ngomhla ka-13, 14, 15. Ngiyacela lo okhulumayo umongameli wamakhosi eMzansi Afrika ngaphansi kwenhlangano ebizwa kuthiwa yindlu yamakhosi, Royal House. Ngiphinde futhi abe ushaman wamakhosi we-province eLimpopo, aphinde abe u-deputy chairperson womkhonto wesizwe party esifundazweni saseLimpopo. Ngiyacela makhosi asenzeni njalo, asihlanganeni lapho. Ngiyazi ukuthi kubi, asihlanganiseni sikwazi ukufika lapho. We need to rally behind lento le shutdown. Ngempela kumele ibalulekile kakhulu. Isicelo sami kini nonke leso makhosi, bayede thokozani boNdaba Ezitha, bayede thokozani.